Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando NES'thembu, the fourth wife, uMangwabe, unkosikazi wokugcina ngokusho kwaMseleku Thembiso uMangwabe. So abantu bebelokhu-ke bebhizi becomment ukuthi uMangwabe akasezwa, akasabambeki nje olunye uhlobo. Ngikubonile-ke lokho nje ngizothi ku-season 5 kakhulukazi obegxekwa ku-social media bekuwuMangwabe kusho ukuthi lo kuseredi ukuhamba, kubuya ngathi usephekhile nje, uselinde kuphumelele ogama elilodwa athathe iy'khwama zakhe ahambe, ngoba nokukhuluma kwakhe nokwenza kwakhe inhliziyo yakhe ayisekho nje, usekhona physical for abantwana bakhe. So ngiwafundile ama-comments amaningi, kwase kuba-ke nganaka le engizokhuluma ngayo noma laba abantu abasho lokhu, ukuthi usenediploma, waqala ibhizinisi, usezithuthukisile, shuthi ubefuna imali, marrying for wrong reasons. So kukhona lokho ukuthi abantu bayashada ngey'zathu ezithile, into eyenzakalayo. But la ngifuna ukwazi ukuthi ngizokwenza isibonelo ngabantu ababili ukuze mhlampe lo mbuzo uzohlala kahle. Nalaba-ke mhlampe abebekusho lokhu bekwazi ukungiphendula, noma nawe ungakushongo ungakwazi ukuyiphendula lo mbuzo esiya kuwona. So kuyenzeka omunye ashade, uthole ukuthi umshado ashade kuwona umvumela ukuthi abe umama ozobheka ekhaya, alungise izinto ekhaya, mhlampe angasebenzi. Inhlobo yomshado mhlampe nesimo sasekhaya ukuthi sisuke sinjani, ney'ngane, nomunye engathanda ukuthi kube khona umuntu ozomsiza ngey'ngane afuna ukuzenzela. Asikujaji lokho. Mase kuba khona lo wesibili engimfanisa noMangwabe ngokujaja kwabantu. Kube khona usisi ozongena emshadweni, uthole ukuthi thina simaze no-matric. Mayingena emshadweni usemncane, amathuba maningi, futhi naye umqondo uvulelekile ukuthi enze izinto eziningi. Kwenzeke-ke usisi egcine eqhubeka afunde, athole i-degree, aqhubeka aye phambili, abe namabhizinisi awaqalayo. Uthole ukuthi-ke uhusband uya-afford ukuthi afande la mabhizinisi akawaqalayo, uma ekhuluma naye ukuthi ungangisaphotha financially or ufande lama-ideas wami, akwenze lokho uhusband. Likhona yini iphutha lapho? Omunye uthole ukuthi ungena emshadweni engakwazi ukushayela, egcine esekwazi ukushayela, ethola i-driver's license. Likhona yini iphutha lapho? Kahle kahle umbuzo wami uthi, uma ungena emshadweni uyilolo hlobo-ke lomuntu uthole ukuthi mhlampe ngey'zathu ezithile awukwazanga ukuqhubeka nokufunda noma kwabanjani, wase uyangena-ke. Uma ungena emshadweni waqhubeka namaphupho akho, your dreams, your goals, wa-achieve-a okuningi, unkosikazi kabani. Mase kuhamba isikhathi ubona ukuthi anisa-understand-ani nalo oshade naye, ngoba umbuzo kaMangwabe bewuthi unayo yini i-choice yokuphuma uma ungasajabuli. So indaba yokujabula ibalulekile, nendaba yamaphupho omuntu kubalulekile. Lana-ke ngibuza ukuthi likhona yini iphutha lokuthi ungene emshadweni uwena, mase usuphakathi uzithuthukise ngoba i-environment iyavuma. Ngabe kunephutha yini ukuthi uhusband esize unkosikazi wakhe, emsize afunde, ukuqala amabhizinisi, ukumthuthukisa nje ukuthi akhule? Singazi-ke phela ukuthi ikusasa lomuntu liphetheni, ngoba abanye uthola ukuthi uma sebekhula babona izinto ngendlela ehlukile, behlangane nabantu futhi abangasafani nohusband. Into esingesize siyibalekele leyo, mhlampe le eyenza ukuthi kube nomsindo nokuxabana okukhona. But umbuzo wami ume ekutheni, likhona yini iphutha lokuthi ngingene no-matric, mase ngithola i-degree sengiphakathi, ikhokhelwe yilo osesova silahlane, noma singasalahlananga-ke? Kunephutha yini lokho? Ngoba senisi nje uMangwabe usile, wangena ngoba efuna ukuthatha imali, ethathela abantu bakubo. Iphutha. Ngikhulumela phezu kwalama-comments athi uMangwabe usefundile futhi useqale nebhizinisi, mhlawumbe ubefuna ukuzithuthukisa, athathele abantu bakho.
Hey, abantu athathela abantu bakuba imali masiya. No, ngihleka ngoba niyangihlekisa mina ukuthi into enjena niyicabangiswa yini. Kodwa sengiyabuza likhona yini iphutha? Phela bakhona laba abangenandaba ukuthi ufuna ukwenzani mayingena emshadweni. Noma omunye-ke kube ukuthi inhlobo yomshado akuwona uyamcindezela. Alikho ithuba lokuthi afunde, alikho ithuba lomsebenzi noma lokuqala amabhizinisi. Kokunye ube nomuntu ozoba supportive. Mase kuthi thina-ke omakhelwane sesithi ufikile nje ubani ufikile laphayana engenalutho, ufike no-matric manje usenezinto eziningi usefuna ukuhamba. Hayi buba kwethu. Umbuzo uthi sikhona unayo yini choice ukuthi uphume mawungasajabulile. Le ayihlangene nokuthi unezimali. Nakuba ngazi-ke phela-ke abantu-ke sebezosho kuyindaba abazaziyo ukuthi abantu abaningi bajwayele ukuthi beshiye o-husband ngoba sebehola kakhulu. Ayisekuphiki lokho kuyenzeka. Kokunye mhlampe usuka abantu bengasa-understand-ani, mhlampe sekuhlesha indlela abacabanga ngayo nababona ngayo izinto ngoba ikhona lento ngase ngizobuza kanjani umbuzo ukuthi noma ama-levels mhlawumbe uthole ukuthi wena uthisha mase uyashada nosomabhizinisi ongahlali ekhaya ukuthi-ke indlela eni-communicate-a ngayo neni-understand-a ngayo izinto kuyafana yini. Angazi ukuthi lento ngiyibuze kanjani kodwa kokunye ukubona ukuthi indlela abantu sebephila ngayo noma beshadile yiyo edala ukuthi kube nalawo ma-cracks lawo abakhona. Mase kuthiwa-ke hhayi ingoba phela usenemali unkosikazi wakhe umshiye ngoba vele usebone abangcono. Umuntu uzothuthuka empilweni, uzothuthuka ungakashadi, uthuthuke usushadile ngoba vele izinto obekelwe zona ukuthi kube ezakho kuzoba ezakho. Nawe ukuhlakanipha kwakho kuzokusebenzela. Kusho ukuthi ngoba ushadile manje sekumele ucabange ngendlela ethize. Khona izinto ofuna ukuzenza and uma uthola umuntu okwazi uku-accommodate lokho uzoqhubeka uye phambili kodwa nibe nibambisene ukuze manifuna ukujabula nawe uyakwazi ukukhipha. Awuhlezi ulindele ukuthi uzophiwa. Uma ufuna ukuthi niye emaholidini la kukhokhwa imali eyishisiwe khona nawe uyakwazi ukuthi ucontribute kuleyo mali efunakalayo. So angazi abantu baqonda ukuthi uma bethi vele wayefuna ukuyithuthukisa washada ngoba efuna imali. Kuyenzeka kodwa sizukusho ukuthi-ke kuyona yonke imishado abantu bashade ngoba belandela imali. Hhayi bo, khuzekani. Cela ukuthi nina ningaka-subscribe subscribe. Laba abasubscribe-ile, thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Wangena ngoba efuna ukuthatha imali ekuthathela abantu bakubo. Kodwa thina sizwe ekuthini useqedile ukufunda idiploma nayo saphinde sezwa nendaba yemaqaqa. Futhi-ke imaqaqa singazi ukuthi ibhizinisi elihamba kanjani. Ubaba uMseleku u-involved ngayiphi indlela. But bengibuza-ke kosisi ukuthi kuyiphutha yini ukuthi ngena usabalale ngokomqondo uma vele wawumuntu onamaphupho amaningi namathuba evulelekile. Uyibona futhi indlela yemali noma kufanele uzithobe ulinde ukuthi sewunkosikazi kabani ngoba thina sizokhuluma sithi wangene no-matric nakho manje usevula amabhizinisi. Kanti ihamba kanjani leyo nto? Ngicela ingichazele. Sizohlangana la kuma-comments. Ongaka-subscribe, please subscribe. Wena obuyayo, thank you so much for your love and support. I appreciate you. Angazi ukuthi ngikhulume kanjani namhlanje ngizozwa ngani. Thank you. Bye bye.